Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Yaselong ngisuke eJozeni ngidrive ngizala. Avuliwe ngibona kuphakamisana. Nangilobhuti wesithemba kumnakwethu. Kahleni. Ngixoleleni. Nami ngeze ubulungiswa madoda. Akusile iphutha phela ukuthi ngangiveza umuntu wesibili lona enginayo. Noma veza noma kwapheni beni ngithethe ihle into enezayo. Msani lokuningikhomba ke. Umuntu akabuka ishow ambuke ethi kunjabula abafleke indlu lamithi masikani. Ningabe seniloko ningikhomba. Nami ngisasewumuntu emphakathini wangakithi. Abusahambeki. Bathi ngiyadlula ngiyafika manje sevumile yena ubambotho. Uyavuma ubaduze. Hawu ngixoleleni. Abami nabo. Ngathanda bobabili. Nasemculeni ngisekhona ngendlula mithi nje akakapheli. Usazoba mnandi. Ngiyajabula abafethu uma ngibona hlane kangaka. Uqhubeke futhi nisupporte the show yethu umnakwethu 161. Kumzansi Magic. Ngo 8 o'clock sizoqhubeka ningibona. Siyabonga.